Africa my continent, Africa my home. Uyabona ka silenze iphutha. Uyabona ke iphutha silenze namhlanje uLesihlanu. Isikhathi uyena u11, wathi mbo 11 ngempela engazenti u11. Hawu sokuzashaya 4 past. Hawu 11, uyena 11. Nganginithembisile ukuthi nganithembisa ukuthi into ezokwenzeka ngoLesihlanu ngo11 ngizobe ngila emzini emisha kuma suburb. Ngizobe ngila kuma suburb emzini emisha. La okunesizwe khona saseTanzania, okunesizwe khona saseSouth Africa. Sengifikile ke ngifuna ukubona induna angayitholi. Kodwa into engizoyenza induna usitholile. Yes, aqala. Okay, nangu usisi ngathi sizobuya samthola lo. Nangu Mangubane. Nangu Mangubane. Uyabona lona asiqaleni lana ka Africa my continent. Siqale ngoMangubane ukuthi uMangubane kuyiqiniso ukuthi lona okaNgubane. That's one. Uphenyo lwami lusho njalo. Number 2, kuyiqiniso lona ukuthi wangapha ko Great Town. Number 2 lo. Kuliqiniso ukuthi umuzi wakubo ukhona. Kuliqiniso ukuthi inamba sinika zona izona ziyasebenza. Okuyiqiniso kakhulu ukuthi ifona kanako ukuthi inamba zila. I-level of her intelligence. Kuyiqiniso ukuthi lona waba involved engozini yemoto. Kuliqiniso ukuthi involved engozini yemoto walimala lapho abameli bakhe balapha eMorningside. Iqiniso lelo. Kukhona sesilitholile. Kuyiqiniso ukuthi imali ayithola kwaku 450,000. Iqiniso lelo. Abameli bathatha 25% kwasala 300 noma 360. Kwasala 306. Kuyiqiniso lokho ngilitholile. Kuyiqiniso ukuthi leyo mali wayithatha warenovate ekhaya. Iqiniso lelo. Wenza umuzi wakubo waba muhle. Kuyiqiniso ukuthi unodadewabo omdala okuyena ophatha into zakhe. Kuyiqiniso ukuthi kunodadewabo omncane osegoli othe maye embona kule channel wathi hawu ngangithi usuwashona kanti usekhona. Kuyiqiniso ukuthi kade egcinile ukuya ekhaya ngokujwayelekile uyaya ekhaya. Okunye kuyiqiniso ukuthi uyawuhola u350. Okuyiqiniso futhi ethi uhola u350 kodwa ikhadi lakhe lihlala phi gas. Lihlala ekhaya kubo. Uyezwa na akaliphathi la hana likhadi la. Into ayenzayo makuphela inyanga uyayifonela ekhaya ngingifakele lokuncane. Bamfakele okuncane azokusebenza la akuspende la. Kuyiqiniso futhi ukuthi ke ingane yakhe ingcenye yezinto ezingithomatizayo ingane yakhe yashona. Kuyiqiniso lokho. Yashona inangaki? Yashona nginesonto ngibelethile. Yayinesonto ibelethile. So ngizama ukuthi ke kuyo yonke into esithole kuMangubane yonke into yakhe iya correspond. Abameli asiyanga kubameli bakhe kodwa siye kwa Road Accident Fund. U-Road Accident Fund wasesidonsela ifile wathi wakhokhelwa lo kanje. Okunye kuyiqiniso. Kuyiqiniso ukuthi kunengxenye esele kwa Road Accident Fund. Lapha abameli khona basafaka nezinkantolo no Road Accident Fund ngemali yakhe le yaphuma kodwa ayiphelelanga. Yiqiniso ke lelo ukuthi ke abameli bathathe uRoad Accident Fund baya naye enkantolo basayixoxa udaba lwakhona sizoza ukuthi lo hamba lifikile kodwa umuntu ophatha izinto zakhe kuba usisi wakhe unakho ukuthi ke ulana nje ekhaya abasazi ukuthi kanti usengapha. Right. Yeah. Hey, bazongisebenzisa. Yes. Uyabona ngendlela ahlakaniphe ngayo inamba kayibhali phansi. Inamba uyikhipha la. Ikhona lento eyenzeka. Mhlawumbe enye into ngoba ekhaya bathe usisi wakho omdala okuyena ohlala nawe. Alright. Uthe ngajabula manje ngakubona ubuyele ekhaya. Yeah. Uthe wena wavela disappearisha. Uyafuna ukubuyela ekhaya? Yeah, ngiyasana. Manaka. Asiqale singaqala ukubuyela ekhaya. Uyafuna ukuya ku rehab ukuthi belwe nalezi zinto ezidemayo. Yeah, ngiyasana. Usiyafuna manje. Yeah. Qala wabaleka. Kunzima. Kwakunzima. Yini ayinzima? Ile ndawo ngiyona ngiyozama khona. Ngiyozama khona. Yebo babengizisa ubuhlungu kakhulu. Babengizisa ubuhlungu.
into ekuyona enzima ubuhlungu uma kuthiwa khona izinto zodambisa ubuhlungu ngiyakwazi ukuthi mhlawumbe ukuflash ukuflash kubuhlungu uma wenza lezi zinto kuba buhlungu emthanjeni phakathi nasemalungeni omzimba sisuke kube ngathi uphathwa ama-axe into ebabuhlungu nje kuba buhlungu kakhulu kodwa manje usu-ready ukuthi manje singazama manje noma ufuna ukusuka straight uye ekhaya ufuna ikuphi ongafisa ukwenza ngifisa ukuthi ngisuke ngiyohola ngisimpilo yami yes ntoni okay ungahambi ma wengane ma wengane ungahambi mana ungabusahamba mana-ke uyafuna ukuya ekhaya manje yebo ngiyafuna ukuya ekhaya kodwa ngifisa ukuthi ngiye ekhaya singisizakale ngokuthi ngilungise impilo yami ngoba uma ngisuke ngaya ekhaya ngisabhema ngiyamhlupha usisi like uma sengiqalekile gcina ngithatha izinto ekhaya ubuthatha izinto ekhaya uyoyidayisa ngimtshela usisi ukuthi ngiqalekile manje naye ngokuthi ayikho into angangisiza ngayo aphatheke kabuhlungu angitshela ukuthi kubuhlungu akathandi kodwa ukuthi kusuke sekufike leli dimoni-ke ngigoloze ufuna nje kodwa uyafuna ukuya ekhaya kodwa ufuna uqala nge-rehab yebo ngiqala ngibe-right Africa my continent, Africa my home nangu isholo yena uyafuna ukuya ekhaya ngoba efuna ukuya ekhaya kodwa ufisa uqala nge-rehab ngoba nangechaza uchaza kahle futhi ukuthi uyena ohluphayo ubuye ethatha izinto ekhaya ngendlela engahlelekile ubuye ethatha ngendlela engahlelekile so ngizocela manje sesifuna umuntu omdala sengifuna manje umuntu omdala sesifuna umzali manje lana yabo sesifuna umzali la eThekwini ngifuna umzali hey Lokhuza hey siswe sami lesi ni hambani ningezi la hambani Lokhuza Mkhwanazi Mkhwanazi akahambe hey so ngixoshela isizwe sami hayi angifuni isizwe sami ihlushwa udaba lakho ke manje ngeke silishiye kanje yeso ngizofuna manje umzali into yokuqala nje sifuna siyoyenza ufuna siyothondawo sigeze bemuhle thula impahla zokugqoka yabo siqale lapho nje asiqale lapho nje ugeze bemuhle thula impahla zokugqoka bese sibuka ke indaba ye-rehab yabona sesiyaqala ke sibheke indaba ye-rehab ukuthi ke senza njani ungahambi yeso uhlale la sazothi mangiqeda la ngikhulume nosisi wakho ukuthi nakho ngiyakuthola mhlawumbe uyafuna ukukhuluma naye othi ngibheke eniphi ifoni yakho konje usisi wakho hey phela kubuye kube ne-challenge la nini funa usisi wakho manje uyayazi sisomdala uyayazi ngekhanda eyazi somdala phela mina angiyazi ngekhanda angayazi akayazi kasisomdala ithini ithini i-2006 manake silande kanjalo phela i-challenge ibuye ibe nkulu lana webazalwane ithini 076 hayi ngcono ngiyicinge mina hayi yakho uzongifaka ehlathini mina oyibheke ngani yami ngizomthola isisi wakho mntana nakho-ke nakhiya ngikuseve nje ukuthi siswengubo ebomvu wena hallo siyaphila sisi kunjani
Awukhulume nanangu mangubane usisi wakho. Khuluma nosisi. Yeah. Yeah, sis. Yaphila. Yeah. Ngakhala. Hello sisi. Ungamkhalisi. Bengenzela nje ukuthi ukhulume naye uhlelo lwethu ngicela lihamba kahle ngoba sanqomela ukuthi Friday sizobonana la futhi ukhona la awathi ngizomfica khona ngimfice khona. Okunye sizokhuluma ke. By the way si live on Facebook. Abantu bangakini bayakuzo. Ungamkhalisi. Okay, ngizokufanele mase siqedile lana. Uthe kuphi wena use Great Town? Ukuphi ne Great Town? So Durban manje. Okay, kulungile sisi. Nawe ungakhali phela wasekhala nawe senikhala nonke manje ngenze njani? Ngoba mina ngithulisa lo ngapha omncane wena usisomdala ungakhali. Ngizokufanele mangiqeda la yes. Siyabonga sisi. Siyabonga. Thank you. Yabona ukhalisa usisi wakho manje? Yabona uyamkhalisa? Right. Do me one favor ke. Udaba lakho sizolungisa yes? Uphi umuzi wakho? Asame ngiyobona umuzi wakho. Uphi uma wengane manje? Hey bayaluza labantu phela bayaluza. Umuzi wakho. Ngiyobona umuzi wakho mina. Kula masapha. Isikona. Udaba lakho ngiyalungisa phela. Sizoyenza yonke lento efisa. Ngicela uhambe uye ekhaya. Wami somuhle yeso? Yeah. Umuzi wakho. Oh, yilo umuzi wakho. Yeah. Ake nisenemisha kuma-subsidy. Right, wona kumuzi wakhe lo. Wona umuzi wakhe lo. Ngizomthola lana mase ngimfuna. Ngizoza ngizombheka. Okusho ukuthi ke into yakhe ihlelekile. Lo muntu imali yakhe u450,000. Wayithatha lo 300 balungisa ekhaya. Njoba usisi wakhe ekhala nje. Khala ngempela ukuthi ingane le ehlakaniphile ukuthi konakalaphi asazi. Kodwa ke sizozama ukuthi sithole umzali. Umuntu esimfunayo la eThekwini umzali ozosilekelela le case ngoba icase yokuqala lesithema sifika safikela kuyena okusho ukuthi ke khona into engenzeka bakhona ekhaya naye imqondo wakhe usasebenza kahle okusho ukuthi ayibambe khona kuma comments nizongitshela ukuthi angenze kuphi mina ngizolalela ngizothi mangifika ntambama ibe lesikhathi ufunda ama comments ngoba yonke into eyenzakalayo siyithole through ama comments eni. Siyabonga kakhulu. Ngesiyobheka abanye lapha phezulu. Hlala nje sisi sobuya. Wemkhulu ungakwazi ukuthi mfowethu ngoba vele awuvele le kulendlu. Awuveze le ndlu ahlala kuyona. Ngoba sesimtholile. Umuzi lo ahlala kuwona. Ngifuna ube nakho amakhala lapha na yonke into. Ilahla la khona. Ingane ihlala. Right. Okay. Ngoba ehlala kanjena sesimtholile. Ngicela wenze nje wemkhulu. Thatha le mali le. Yabona le mali angazi malini. 350 lo. Right. Very grand. All right, ngicela 350. Ngifuna uyothenga izinkwa eziwu10. Eziwu10 izinkwa no drink nerama no poloni mhlamba makwenzeka. Ubuye sizovula lo muzi sizodlela la namhlanje. Ngiphathe nendishi isifaka samanzi. Ngiya egarage lapha noma iliphi igarage noma ikuphi hayi lezitolo zalokho uzosangala hayi ngifuna isitolo esilokhu
Yangcono ngayi garage hey lezi la ubambe izinkwa sibuye sifuna ukuvula na umuzi ngizokwenza uvula umuzi unahlalela awubushanela phela la shanela ekhaya shanela sawucinga abanye ngiyabuya shanela sizodlela la ekhaya shanela awumlekelele lokhuzi wena wasephosha 16 buyisa phela lokhu ngoba usashanela anishanele la shanele kube kuhle la sizodlela la so ya hawu lokhuzi iphoyisa wena hawu ngingaka lapho lokhuzi ngeke ngingaka wafaka zamaphoyisa manje nangu metro evela kithi ubithe la ngitshana waza lapho uma lapho lokhuzi sikhuluma baba yini bese busy lo hayi woza lapho ufake zamaphoyisa nenzani la shanelani lapho khona sizodla shanelani kufanele ebuya nama drink ehlale la ho nayi iphoyisa umetho ubani lona kuphi ekhaya lokhuzi Semarisburg isithini isimo yini ekubeka la uhlupho uyahlupha ekhaya yini uhluphelani tshela abantu tshela abasekhaya ekhaya bayazi ukuthi la noma bazi ukuthi siwashona bayazi kuphi ekhaya eMarisburg eNew Hanover isigodi kuthiwa kwabani emshwathi Trustfeed kuthiwa kwabani sibongo kwamtshana khona ubani lapha ekhaya khona umama khona ubaba khona ubhuti khona usisi bonke bakhona ikhaya likhona manje esikoleni kwenze njani ugcine wabani esikoleni wagcina kwabani okay yeke kubambe kuba kuyihlazwana mana umuntu uma engathi njengamanje uyafisa ukuya ekhaya awufisa ekhaya uzafuna ukuyihlalela la yini ofisa ukuthi uyenze hayi mase ngithola usizo ukuthi ngekhaya usungachitheka unamanga wena unamanga wena ma engathi nje umuntu thengele icathulo kahle amateki kahle ugeze kahle ugqoke kahle ungaya ekhaya kodwa impela unamanga wena lokhuza manje hawu welokhuza manga kuyogeza ube muhle uthola impahla ezintsha nje ngikufake leya moto le singasofika ekhaya egcekeni awubatshele ekhaya ukuthi ngilinde ubaba umsweli maye ngangithengele impahla zokugqoka mina ngingaya ekhaya awubatshele nabo bafika bakubuke ngilinde ubaba umsweli ngithengele impahla zokugqoka bese ekhaya simple as that manje lana nihlala nibangaka noma nize senizokwenza into yeni asiwezi senizosebenza sihlala mana yini ekhiphe ekhaya okay uthe ukuhlupha wase uyabhema uqala kanjani ukubhema ubhema ini mawubhema uyaphuza kwenzani ubhemani Crystal ngazi nokuthi yini phela mina ngazi nokuthi kwena okuthiwa iCrystal itholakala laphi lona manje niyayithenga bese niyayibhema Africa my continent, Africa my home. Hlala la angithathe izinkwa lapha khona sizodlala ngifuna sidle namhlanje ngifuna sidle sonke la ukuze niyibone le ukuthi ngempela lento yokuhlala la ukuyibambezela ukhona umunye ofuna sixoxe naye nje siyayixoxela akuzi amaphoyisa la akuzi umuntu ngifuna sihlale la mangivakashela la ngifuna ukunivakashela umuntu simsize ahamba ekhaya ofuna ukuya kwi-rehab sibone indlela ukuthi ngakanjani kwi-rehab yabona othi mina ngifuna ukuya esikoleni sicabanga ukuthi right wena kuza ngiphethe isizwe sami la sikumasabhabhu thank you mfuthu ngithi ngisafisa ukuya esikoleni uyafisa unamanga wena manje ufuna ukuya esikoleni ngisangibuya cha phela kuhluphi mina ngihamba mina nawe sihambe nomzalo wakho siyokhulisa negotiate esikoleni unamanga ubuka ukuthi ufunda kuphi mfana wami emathini Nxumalo ikhona lapha eTrustfeed Africa my continent Africa my home uyisholo yena uthi hayi esikoleni
mina into engizoyenza ngoba ngisho ukuthi ngifuna umzali ikhona inamba yakhe. inamba kaba kama hawu welokhuzi hawu oyishaye lokhuzi ake siyishaye 07 mana hawu 072 929 929 89 89 35 uma kubani makho masithole wakwabani sibonga wasithola isibonga la kuthembele. Thembelile hawu zokuthi sithi yangena yini hawu mfana se-trustfit calling awuyasho yaringa hadi krr hadi krr sekuba ukuthi ke sawubona ma umama Masithole uThembelihle lo unjani hey awubambe kancane nje ukuphi nendawo bamba nje kancane bamba awukhulume nalona uzokutshela ukuthi ubani awukhulume nomama Yebo. Mina siyami. Ngasho nje ngiseThekwini. Ukuphi? Ngihlalele. Ngizang? Hayi. Bengibuza impilo. Kancengeke ngifana. Angizwa? Hallo ma ukhuluma nobaba uMsweli uyambona ubaba uMsweli lona wenenzela itraffic eFM neRedway yebo cha ngila edolobheni uyangitshela umfana ukuthi uma wakhe so ya sifuna ukubona ukuthi yini singayenza ukuthi agcine esekhaya zingaki ingane zakho bawu4 okay ngizobe ngikhuluma nawe ke late ke kulungile mama siyabonga kakhulu mama thank you hlala siyabuya akufuke izinkwa zethu lelo udamu ufuna sihlale la sonke awushanelani phela nilungisela siba sosithengele izinkwa lekhosi ufuna ukubamba lo yasisi sikhulume naye kuqandana silokhosi kuqanda kwelokhosi sizohlala hey kokani phela kube kuhle khona sodla kahle hlele ngiyabuya ke ngibambe nangu usisi hey woza Siyaphila siyabonga baba ubani ubaba ngwabiyela ukhona la nawe hayi sokhuluma nawe ake sikhulume nonkosazana right awufake lapha nkosazana Yebo. faka umyeni wakho boyfriend Asebalekile ke lo ngiyamazi obhema. oh siyobhema Yebo. Africa my continent kade sidla sihlangane nenye insizwa lapha bezimbili ezaseTanzania lene enyethe inomama bengane omunye wasembodweni omunye wasemevini hawu sesithulubeze savuka naye Sembokotweni. wasembodweni nina nisithembu nina Yebo. onisithembu eTanzania kodwa khona la Yebo. awutshela abantu base South Africa base Africa Yebo. ukana nini le Tanzania Ngeke ngibothi ngokingane. ungokana lapha Ngathi besiposhela nje bathi basaba sabafundi manje. Banixoshela manje Jacinta kushuthulwa nawe Hey. Jacinta yayibona lento yakho Watch out. mana akawungitshela kophe ekhaya aqale ngawe ekhaya kini Okusembokotweni baba ensimbini kaNkonka.
kwaNkonke. Yep. Ufika kanjani la? Ngafika ngomngani ngabangani like igroup yabo. Yes. Yep, sithudana ngomqondo ongekho nje right. Ngaze nga-end lapha sengiyibona ngikulesisigame ngikusona namhlanje. Kadula phana ubufunda uphuma ekhaya uyafunda uphuma ekhaya usafundi uphuma kanjani ekhaya? Ngaphuma kuyi-Friday ngisafunda isikole ngika-start at 7. Nangaphinde ngibuye ekhaya emva kalokho. Ekhaya nje ukhona umama ukhona ubaba ukhona umalume. Nayo baba uyafana nomuntu ongekho uhlala nomunye umayi nakasonto. Oh yes, yes. Yeah, ugogo umuntu obeyade khona kodwa sezivelele ukuthi kuthiwa akasekho and angakaze ngiye ekhaya njengoba sengizwe lokho. Hawu. Ugogo ushonele khona la? Yeah, Embokotweni. Embokotweni. Akazi uye ekhaya. Yeah. Sanda kuzwa last week. Awu. Umama uthe ukhona? Ma washona 9 years ago. Onikhula bengikhuliswa ugogo. Khuliswa ugogo mina. Ngimngaka nje ugogo. Nibangaki lapha ekhaya kumama unishiya umama nibangaki? Sibayithu. Uphi lo nomunye? Uhlala kubo kamama. Uhlala kubo kamama. Yena impilo yakhe injani? Iqondile? Ayiqondile nezinto ngoba akasebenzi izinto zimhambeni nakahle. Nengane eyodwa naye. Nengane eyodwa. Ukuthi nje umehluka akekho yini emgwaqweni? Yes. Akakwenzi lokho engikwenzayo ngekho right. Wena wenzani lokho ngikhola ngoba ngazi ukuthi uyayibona lento yenza. Wenzani? Nenzani ezweni? Hey baba, ubhema. Ubhema ini? Nyawupe. Uyifundisa ubani Nyawupe? Ngayifundela mina ngangenze ngiqamba manga akekho wangifaka by force. Yebo. Ifuna imali engakanani lento yeNyawupe? Incosta kamalini nje? A day. Kuyadependa usuke ngokuthi uhlanganisa kanjani wena njengomuntu. Yebo. Imali nje iniphi yakho ngabe iniphi yini into yakho ibiza ngani? Iqhuzu le malini? Uqala ki-20 rand yaphezulu. Uqala 20 rand yaphezulu. Bese uyibhema ke ikwenza ube njani mawusibhemile? Njengensango nje baba. Bamba kanjalo nje welokhuzi. Bamba kanjalo. Manje sikwenza konke. Siyabonga baba. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga. Thank you. Senza konke ibhakede ngapha yeah. Okay. Uthe ikwenzani mawusuyibhemile? Gufting nje njengensango nje. Oh, njengensango. Yebo. Usuyibhema isikhathi esingakanani lento? 2008. 2008. Ngayeka ngo-2012. Ngiboshiwe ngaphinde ngabuyela futhi sengiphuma. Ngoba ngangakoyitshela iyona ngamanjwanayo. Okay. Ngoba ngangakoyitshela ukuthi sengi done nje ngayo. Yabo. So like umoya omubi nje lento baba ngoba vene kwenzakala nje isithubeni. Yes. Malindele. Kodwa mase usuyitshelile uyakhona ukuyeka. Awungitshela. Funa hlehle kancane. Ihlobo zakho omamncane omamkhulu bakhona? Yebo. Bakuphi? Ubaba umamkhulu uhlala ekhaya egcekeni wakhele ngezansi kodwa. Yes, uyazi ukuthi usaphila nomcabangisi washona. Hayi bayazi ukuthi ngiyaphila. Yes. Ngibona nje asebehleli nezingane zami. Emakhaya kukuphi emakhaya? Awunawo nje uphelele la. Yebo. Right. Asibuyeke. Nihlangana kanjani nomfowethu waseTanzania? Sahlangana khona lapha. Onhlangana la? Yebo. Uthini Mike ushela ngesile noma ushela ngesila uthini awumuthi ngishela ngesile fanele ngishela ngesile yebo uthini abakwazi ukushela lapha ayikwazi ukushela ikhaya kunoma Lutho makani Lutho kanti vele ithini le one ngiyathanda Hayi phela laba ngiyathanda. Yebo. Hey nawe wabona ukuthi nawe vele usala usuya ngapha. Hawu ngitholile. Manje wena ubonani lapha yana? Yini oyibonayo? Ay. Baba yiswa seba. Sigadalele. Ngoba nakho akwazi ukuthola umunye umama. Yabo mina ngisahlala naye sengihlala ezansi Jackson ngihlala la nomunye umama. Isikhathi lesingekho ndawonye
Ayikaqondile lento yethu. Serious ngalingeka. Sandizinto. Mana yini wayigqokile yakuheha mhlambe uhewa awutshela omunye umuntu uthi mina ngaheho uhewa yini lapha Ilo mkhulu bakhe. Oh uhewa ilo umkhulu bakhe ayikho nyini ngayibona ngisafe kuphela. Akekho wangenza lutho ngihamba nentenga la. manje umnkomo usafika noma ukufica nje la usuka kahle vele Ngase ngikahle sengiyazi kakhulu indawo. usunomuzi wakho noma ungakabi nawo umuzi wakho Ngingakaze ngibe nawo umuzi. uyena okwakhela umuzi la Yeah. Hayi akangakhelanga umuzi. Anginawo. Ngase nawo umuzi naye. naye kanalutho Yebo. kanti nomkomela ukuhamba nje ukuthi niyehla nenyoka Sinteze baba. Ngoba ngisho babusa yikho lento yala. amangodwa la Yebo, khohlisana wodwa. Impilo baba yikho lento. Ngempela baba. mana kanti wena ithini into yakho ngoba usuyibonile ucabanga ukwenza njani ithini iplan yakho manje Hayi mina baba yabo njengoba sekhamba kokwami. Now I think it's time for me to grow up manje. Yibo mama. Ngoba ningane zabo zangidini. zingaki ingane zakho Ziwu-3 kahle singabe ziwu-4. iyashona yodwa Yeah. ubaba bazi bangaki Bayithu. hayi bayithu lo nomunye una2 lo nomunye una1 okay usekhona ubaba wengane lo mdala Yena lo. hawu mani waqala ukuzala ngalo Yeah. unamanga Lo lokho wesibili washona ngiqeda kudede. hawu Adolescent washona uyazi naye. hawu Umzulu. yeah ubukade ungapha kwaZulu wasuke uhlosele eTanzania ngezathu ezithize Yeah. right ingane yeni Yeah. iphi la ikhona Esekhaya kithi. embokotweni ihle nobani ke nje ugogo ngasekho U-aunt uyana mdala. okay Umathela ngokwami. wena ugcineni ngekhaya Senesikhathi. sunesikhathi ngoba nakho sekushona ugogo akazumbona Yeah. okay masikhuluma ke makhanto ungajabula ekhaya ungajabula Kakhulu. umuntu nje mayingake umuntu ngoba ugezile wena akugeza ube muhle ugqoke kahle Yeah. ungaya ekhaya Ngikaye. manje ngeke usabuya futhi uphume ekhaya uyo Angiboni ngakwenza lokho. Kodwa sesimanje sengakusona izinto sengiyibonile. singayenza i-appointment ukuthi ngifuna umuntu owumzali ozokwazi ukuthi mangifika ngikhala kuyena ngithi lo ubani igama lakho igama lakho Uwendo kaGumede. uwendo wakho umuntu ufunda kuphi Angifunda efolweni high. efolweni high Yeah. uma ngathi nje nangu uwendo ngithola umzali mina ngikhuluma ngomzali engizothi mangiya kuyena ngithi kunowendi kunaleya ngane yase Greytown kunalo mfana wase Transfield Yeah. bathi bona mawungabageza kahle baswenkisi bagqokise nje kahle bebe nje decent Yeah. bese ngiphelezela Yeah. ngifike ngubeke ekhaya Yeah. ngeke uphinde ubonakale la emgwaqweni eThekwini I promise angeke. awutshela abantu base-Afrika utshela abantu base-South Africa ukuthi ongakusiza kukhiphe kulesi simo uyadinga ukuya kwi-rehab noma awudinga ukuya kwi-rehab Ngingajabulela lokho. ungajabula ukuya kwi-rehab awubatshela wayicelele wena ucelele namba sikhuluma Sanibona mina base-Afrika. Ngingajabula ukuyibona ngishintshile nami empilweni. Ngiwumuntu ongcono, ngiwumzali ebantwaneni bami. Ngibe ushintsho, ngibe isibonelo nami kwabanye, ngibatshengisa ukuthi uyashintsha umuntu uma ethanda ukushintsha empilweni yakhe. Impuphu sikukuyena na konke kusuke kukuyena.
Ngiyabonga. Yebo, ngicela wenze nje. Yebo. So khanda i-appointment. Yebo. Angazi ngesonto uthi ngiyaphi. Ngifuna ukuzonibona ngesonto Sunday. Yebo. Sunday kodwa into engizosuka ngiyenze la mangisuka nje la sizoqeda ukudla lapha. Unasidle lapha. Yebo. Sidle olofu besinkwa lapha siphuze ne-drink. Yebo. Masiqeda lapha mina ngizohamba. Yebo. Ngiyofuna umzali. Hey! Ngiyofuna umzali ozokwazi ukuthi ke angilekelele ukuthi uthengele kahle impahla ube muhle makufuna uye kwi-rehab sihambe siye kwi-rehab suke lapho siye ekhaya uyahola u-350 yini ndaba ngawuhola I-ID yala. mana wawunayo i-ID ngokusithi masingaye osekufuna lokhuza ngiyaphila lokhuza siyabonga lokhuza ngimi nesizwe sami la imini inkosi yala kulamasabhabhu la siyabonga kakhulu Ndoli thank you manake i-ID wakwabanayo kusho ukuthi into efuna siyenzeke nawe ke sizokwenza nje wena ngizothola umzali ngizomfuna umzali ngizoze ngimthole geze kahle gqoke kahle ube muhle thole le perfume noma lokhu kuthiwa Oshkosh yabo le perfume lokhu uyayazi Oshkosh yini Oshkosh ngiyazi. i-Oshkosh i-Oshkosh le perfume ofike uyifutha Yeah. uthi uyaphuma eminyango ivele isale endlini uhambe yazi vele ikhodi ma uphuma uzuthi nayo ka mawuthi uphamisa isandla lapha bethe amakhwapha awukanelisa endlini i-Oshkosh le right sizofuna umuntu ozokugcinela ne-Oshkosh nonke nina nitheni ufuna ukuhamba honestly ngizodedicate isikhathi sami angidlali omuntu uthe hayi trap ufuna kuza amaphoyisa azobathatha akho amaphoyisa azofika la yabona la azokufika amaphoyisa mina ngikhuluma nawe uzongikhombisa indlu yakho hamba ungikhombisa indlu yakho bese siyabuya siyodla bese mina ngesonto ngizobuya serious so kwakhe appointment yeSunday mangibuya nizoza kuhlale phansi bese ngiyaqala ngithi ngimtholile umzali ngoba ngifuna uhamba umuhle ekhaya ngihamba ukuclean ekhaya bese ke usuqala impilo ekhaya kodwa sizolinda ke ngesiphuthumo soqala eHome Affairs kanti bekuphanthe ekubheka ukuthi ukhona incomputer bakhona bese besithenga ukuthi documentation abayidinga uzithole i-ID yakho uyithole emva kwalokho bese sa-applyela ku-350 lo iy'ngane zakho ziyayihola i-grant ziyayihola i-grant okay senze njalo bese kuye ekhaya yabo uzosukela la umuzi wakho kuphi eDalton njengoba ngishila kanjani ungaseDalton ungale eDalton asenze njena kodwa ngifuna ukunihlanganisa nalo usaklina sambeni ulimele kanjena nkosi yami ngabe ulimele baba kusafuna uya kudokotela ke futhi ulinyazwa yini ilezi gilingwane esifaka kuzona manjova usho ukuyishweba lokho kuya kwilo ubushwebe usuku umthambo ugeje kufuna ukuthi ingene emthanjeni njenge-drip ngiyeceleni uba nento engathi iyithumbu mawugejile ngane yami wena wonke lo uthe ubani isibongo hayi asami ngifuna unihlanganisa nalo khona nami ngikhanda isizwe sami manje ngana my small sizwe engifuna nami ukuthi ekuxakekeni kwakho nami kube khona into engithi ngayenza mina ngizokhipha lokhu ngizohamba nje silana ekhaya nakho ekhaya laphayana yes kuphi ekhaya iphi umzwethu angithi lo yes lana ngifuna nangu lo uhlala la right ma'am lo wase-Greytown sengibatholile ekhaya bakhona into zakhe iqondile so ngifuna ke uthi mawufika la uze la Sunday masibuya sibuya siza kuphi siza la sizohlanganisa into yethu yangampela khona omnye umfana ola khona umfana basondelene yes right okwamanje ke senze nje ufuna isikhulume intende ufuna sidle manje kuqala before we can go anywhere
letha ukudla lokhu uze nangumkhulu sebuya 9 ngisho akya yezivula ikhaya la hlaleni yini osisibala ekhaya abadala beka lokhu manje siyatha hayi wena sazokhuluma udaba uyaphi manje mana lana mana ungaqali yabona ke Africa my continent siyabuya Sunday welokhuzo uphi lokhuzo woza phela ngapha manje sesiyalungisa manje woza ngapha sihlambeni izandla bonke abantu esizohla nabo singajabulela hayi ahlambeni izandla bafowethu sizodlala sonke hayi hlambani lokhuzo hlambe phela akuyona inketho abakhona hlambani izandla ozosha izandla akuyona inketho abakhona akuyona inketho abakhona sikhanda ilathi la obhesi bechaphaza amanzi lapho lokhuza susana amanzi asibeke ngapha senze ilathi lapha sivula umusi siyavula umusi hayi siyawuvala konje akuya wena usisomdala lungisani phela ha ye usisomdala usisomdala lungisani siyadlala sizodla sonke la yes nakya lungisa sisomdala nakya sizohlephulelana sidle sonke ngifuna senele sonke la akya khandilathi lungisa sisomdala yebo ayalungisa usomdala baba okay manini ke welokhuzo ningaqali lapha hey lokhuzo kuningi esikwenzayo siyabonga kakhulu thank you siyabonga lokhuzo thank you manini ke lokhuzo hey ngifuna siqale sithandaze phela senze into kaNkulunkulu manje manini ke ngizokwazi ukucimeza la ifoni yami ngeke ngicimeze bese iyahamba hey mkhulu angifuni phela silwile uNkulunkulu sifuna siqale ngokuthandaza kodwa hey ucimeza la kuyacimezeka la okay ay manini wo hey mkhulu asicimeze kodwa singacimezi sonke ay ngeke la aha lokhuzo ngizokufika lapha esitolo senkonzweni yethu la noma kanjani kwenye hey ucimeza ke angifuni ukumlinga uNkulunkulu kodwa ke manake akhe kuzothandaza mina hey kodwa ngifuna ukumlinga uNkulunkulu ngomlingo sihlonipheni guys sibe into okay sithandazeni emagameni amathathu kwelikaYisene lendodana ngaMongcwele Jehova malosi elithemba siyabonga ithi osiphe lona silalile savuka sinyamhlangeni nomphefumulo umsebenzi wakho mawuqala sicela kube umsebenzi ozophefumulelo wena kube wena osigayida kube wena oselulekayo konke sikwenza singakwenzi ngokwazi kwethu singakwenzi ngokuhlakani kwethu nampa abantwana bakho bahlala emgwaqweni banawo amakhaya abanye banawo amakhaya sesikhulekela nje umusa ukuthi kuvele usizo abanamakhaya ivuke lento kaNembeza ukuthi kufanele beye ekhaya bexhumane nemndeni yabo sibalekelele ngayo yonke indlela ukuthi begcine befikile emndenini yabo abangenawo amakhaya begcine beyithola indawo yokuhlala akuhle emehlweni akho ukuthi izingane zakho zibe semgwaqweni ngalolu hlobo okuncane esinakho sizozama ukuthi sihlanganise imoya sihlanganise ithemba ukuthi kusengenzeka noma bese bebona bephelelwe ithemba kodwa kusengenzeka lokhu sicela egameni lakhe engahlulwa lutho phuzu bephathe amen thank you siyabonga hey silokhuzeleni ke asihlephulelane nje kancane sidle sonke sibambe makuphela sobuya mhlawumbe sithenge ezinye futhi izinto bahlephulele sisomntana hlephulelane sithele udrink hlephulela mina kuqala ngihlephulela bese uhlephulele mina kuqala umuthi kampu phela ngithi mina umhlaba sivule hlonipha nje baba hayi ngithi ufuna siyenze kahle ungithelele lokhuzo ukhipha ugwayi phela lokhuzo emlomeni funa mina
Thela lokho kubomvu. Thela lokho kubomvu. Ngeke. Mama ulandele kanjalo. Yeah, senzeni kahle nje. Yeah, senzeni kahle. Baba samsa. Yep. Namna inyawo phezu kodwa ime kancane sadla ukudla. Solo. Hayi kulungile cha ubungi. Guys, waza phela landelayo. Olandelayo? Yakutabelani nje. Yeah. How are you? Uma kuphela zothenga okunye. Yeah, babe. Uzani bafuni. Uzani. Kancane nje sizothola sonke lokho. Waza sam. Four, babe. Thatha four. Cinco. Nakho kunye. Yebo. Napya. Napya. Sivula umuzi la. Njalo siyawuvala. Nje. Napya. Yebo, Hayi ngizothola. Kolokhuzi. Ngizothola. Nizothola. Oh. Lokhuzi. Wathi letha ngithelele. Angithelele la. Ufethi sente imani la sente. Nganaso singusiphethe lokhuzi. Hayi lento singa. Hayi lento singa abanikeza. Mawuzuthela ubuyele eceleni. Ungafaka umhobholo bakithi. Ningaphindi bakithi. Unika lo ohamba ngenduku. Oh yes, yeah. Awusuthatha ibihlehlo. Cinco bangasola ngisimpo. Mana phela. Awulokho. Hey. Right. Bangasola ngisimpo. Yenza nje. Wo. Shiyane eseni phela on nisibekile eceleni. Netrinkeni. Thatha idrink. Beka lapha nizodla ecineni. Yes. Yeah. Lapha. Yeah, phakaneke. Lapha. Mana asethu. Now polo lana basi. Sepulu polo na sisi. Lapha. Fakana kwenu yes, fakana kwenu. Asincenge nje kancane. Hayi. Uphinda manje futhi ungafuni ukuthethe ikhafu manje. Isinko ayekho futhi isinko omunye. Ngathi se. Drink ithina kwenu. Beka lapho please. Mana kusona esinye isitolo la sithenge ngi drink. Okay, ayekho dinga isinko bese omunye. Oh. Uthule woza la nguthule. I-drink baba kuphela ngalayo. Oh, i-drink. Drink. Iphi le mali ye-drink madoda? Amfana. Kushoda i-drink. Hayi nangu uzoyibamba. Funa sithumele no la ikhasibona uzobuya hayi. No, uthi uzoyithenga la. O2 liter mali. Maphuma 2, kulungi maphuma 3. Funa sithumele no la. Funa sithumele no la. Ne? In mama? Oh, 65 shot. Okay, ngizonenzela kwehlukile. Ngizonenzela niyothenga nimasesihambile. Alright, kulungile. Nina ngosisi abadala ni. Ngosisi bethu bala. Now umuzi. Lo muzi is officially opened lo.
masifika sivela amasabhabhu sila nina into ezokwenza nina nothungu baden park ngizonikeza nambe niyothenga. Okay. Yes, sihlala nje relaxana. Konke khona sinikeza abantu badle. Mawenza senza umsebenzi. Okay. Manako othi ngibone ebhakethini kukhona nokunye. Banike ngiyabuya. Ngiyabuya ngisakhona ngahamba. Sidle. Hawu seyiwasha lokhuzu. Hey, welokhuzu seyiwasha. Manje bawusani iyona indlela umuntu aphila ngayo lo. Manje ngiyabona usabhiza angakuphazamisi ngoba ngiyayibona ngcolile. Angihlale phezu komsebenzi. Hlala phezu kwayo ngiyabuya mina ngahamba. Ingane zenu lezi yenu le kodwa beqoqekile bazoyikhomba indlela ekhaya la bazoyikhomba bazoye hayi singisafuna beyothenga okunye uyaphi manje uyaphi ningaqali nihambe ningaqali wo safuna uthenga amanye amadrink ngathi kuyashoda shoda asezini yeza amadrink oh azoba enough okay all right kulungile ngizokuyeza ngiyeza kwena baba okay oh sebeyaphini oh wena ubani kanti lona subakhuza kanje sisomncane ubani wena Amanda Mkhizi kuphi ekhaya eMastelo yaMastelo ekhaya khona ba ugogo uma uhlala eJoburg manje yini ekubeka la emgwaqweni selom story baba ngoba lento angithandi ukuthi ngixoxe kanje ngoba okay uma uzoyazi gcina ngokusayazi uma ngingamluza ngisho umbuzo ngoba unesifo senhliziyo oh yes maqala ngesonto ngizobuya ngifuna ukuthi ngofice la khona siyixoxa nje eceleni kahle ungixoxelwa yes yeah okay hayi sekwani umsindo manje manini Asinendaba uzoyisela. manini phela ukulu oh ungalwi umuntu wakho hamba umbize ezilana umuntu wakho Okay, thatha oh mnikezeni phela umuntu wakhe mteteleni phela umuntu wakhe bakithi naye adle seko right yabona ke ngizokwenza nje ngifuna nihambe niyothenga ukudla nobabili enike emalini ngoba ngiyazi ukuthi ngizohamba niyothenga imoroko le mali le noba u2 noba u2 nosisa abadala ngizonifica la Sunday ngifuna sifike sidle futhi la Sunday yes yeah Sunday nini yes ningahambi yes wena udaba lwakho ngithe ngifuna ini ngisawufuna umzali omdala ozosiza ukuthi udaba lwakho udaba lwakho udaba lwakhe udaba lwakho wonke umuntu khona nangomunye nangothe wazamfana nangom yeah nangomunye ngizonifica Sunday ngicela ukuqala Sunday ngesonto hayi mana wo sadila nosisa abadala wena udaba lakho sazolixoxa osisa cha ila laba bo2 yebo osisa abadala laba
balomuzi Siyabaqoba. siyabaqoba right ya ade benze itiye siba funa kubaningi into ogeza izandla phela bazo angithi ngiyanike uyothenga ikhozi ngeke would never mina ade ngishayela igceke wena ushanele icala asibona neSunday ngifuna izakhamuzi engalokho igcogcoma Sunday nomami uhlala noma omado yes no mama yeah right so biya Sunday ake ngizwe ake no Sunday I'm here when Indian ile angithi yeah siyabonga baba uthe ufuna sikhulume asikhulume baba before sengihambela manje kodwa ngizobuya Sunday sizoxoxa futhi khona la luthino lwakho daba ukubonga okwenzile ekhaya. siyabonga Ngizoba khona namhlanje. Sunday Isikhathi baba. zobo 11 yes siyabonga kakhulu iyapha mina igama lami nguThulani wakabili yes lenyuhane ushwathu trustful yes ngoba nami nginenkinga izongeza la ngokuthi kahle kahle ngangisebenza ngagcina sengishola abangani abangifaka kule nto kodwa ngokuphela uma ungena kule nto awumisana ungene uqondile awuzosibhekisa abangane abayaziyo ezivuvuzeleni ithangweni ungazi uzobona emva kwesikhathi ukuthi awu sengiyile nto ngoba insana ayisangenzi le nto ngigaxele kanjalo mina nginomuzi uphi umuzi wakho eTrustford uneyingane ngineyingane hawu ezineyingane hawu nomongo lokhuzi ngaba nenkinga ngaphelelwa umsebenzi ngaxoxa ngoba ngaba nesandla ngento sokuthi angifuna le nto wathatha ungavunyelwe yebo base beyaxoxa ekhaya base bangixoxa emsebenzini emsebenzini ngaba nebhadi into ongakazi uyibone ibhadi leminyaka ngoba ekhaya akusayeke ekhaya iy'ngane zami sizama ngayo yonke indlela zithumele ngaze ngaficwa isimo sokuthi ngigule emva kwaloko nto ngongigula nje sengiphinde ngalimala cishe nje impela iminyaka u-4 ngenqola phambi manje nje baba kunzima yabo ngiyafisa ukuthi uyafisa ukuya ekhaya ngoba ekhaya anginankinga ekhaya bangilindile bakulindile engajabula futhi Ngabe kubona. inkinga sekusuka la uye ekhaya okuwest ngigula ngingenayo support yes asibe Sunday ngizobuya la ngo11 nawe ube la bese ke siyixoxa futhi sibonga ukuthi singakulekelela kanjani ukuthi clean impahla hambe ekhaya yilokho ngiyojabula kakhulu okunye kunzima abanye kunzima ukuthi phela mawukade uhamba ekhaya awukwazi ukuthi ungafika ekhaya udabukise yabo so mhlambe ke sizozama sibuka ukuthi ke sifika kanjani hayi Sunday yasibonana la ipoint lethu na ke emzini omusha now ade siwuvula now asibonana khona ngesonto ngo11 ngiyabonga kakhulu baba uzosizakala so eyakho nje clean uzosizakala ngiyabonga kakhulu siyabonga kakhulu baba ngiyabonga thank you so much Africa my continent yebo baba olozama nemngane zami ukuthi ngisithola ngidliwayo mana lokhuzo ubungeke emcimbini uthi simzame noma ngani ayikho into efuna ngizame ngafuna mina sithenga ukudla sidle ngoba make kwaphuma imali siyothenga iqhuzu Sunday mina ngizobona la Sunday ngo11 ngibe ngela azile ngokudla sifuna inkinga umuntu athena inkinga ukuthi ekhaya wasoswayini uyafuna ukuya ekhaya akathanda ukuya ekhaya usafuna ukuhlala la sikwazi ukudila nabantu abathi sengifuna ukuya ekhaya sikwazi ukuthi siye ekhaya eke ngeseTanzania nisayiboni manje angithi besithe sobonana la abasabuyo lokhuzi kodwa ke kulungile ukwaseTanzania okay all right
No kulungile sibonane Sunday la. Mina ngifuna ukuthi ubani osefuna uphi. WaseTanzania lo? Uqinile nje ngale la. Hawu ngizakubona usufana nabantu base South Africa. Hawu lokho Kunjalo. ngiyaphila baba. Right. Akodwa tu ngiyakho ngifika la. Bengikho ngibona imoto ngangifike sofike. Ya mana induna namhlanje ayikho. Busy. Ibhizi okay. No yeke. Okay utheko nje masifuna ukuthi sisize wena ngwaseTanzania. Ufuna sikusize kanjani ukuze ugcine usekhaya? Mina mawukuthi ngifuna umsize mangatholi imali. Yes. Hayi ngeke uhambe ngakwenzela ithikithi hayi ukuthi thola imali ngeke unikeze imali wena ngeke uzobuya uzothatha imali uthikile ngeke kodwa uyafuna ukuyekhaya manje ufuna ngithi ngitshelele umndeni wami wonke washona kufanele ngiyele ngibona ngisho amathuna khona utholakale kuphi yazi utheko nje kuphi neTanzania ekhaya Dar es Salaam okay upresident wakho ba Salma ngathi nawo samazadwa wagcina ubone indaba njengoba nokhetho lapha Mama Samia Suluhu Mama Samia Suluhu awukhulumi nopresident uthi sila sixakekile khuluma nopresident wakho ngolimi lwakho Mama Samia tuko hapa lakini maisha magumu sana sasa ni tunatusaidia vipi kama Watanzania wako asante sana into enenza nibe la imali yalapha irand incane it's too low. The current is not high. You can't be working for 10,000. Once you get the 10,000 from there, like you have 1,000 rand. Oh, 10,000 wangale ufana no 1,000. Like 100 rand. See, like 150 somewhere there. Yes. Yeah. So it's too low. Ngicela kubiza igenge yakini ke Sunday sibonane futhi la. Yeah. Asibonane Sunday ngo11. Yes, bese ke sipackage indaba yakho uthi amaphepha home affairs uzothi. Ngithi mawusuhamba phela ufuna uhambe ngendlela eqondile. Uzihamba ngomkhumbi sazo mesihamba la ufuna ukuthi ngihambe nge-embassy. Oh, i-embassy. Embassy I have to take the temporary travel. Oh yes. Yeah. From there I can have to go. Okay. Yeah. All right. No, ngiyabonga kakhulu. Sizohlanganisa lokho ngizofuna umzali. La eThekwini ufuna umuntu omzali ozongilekelela ngoba olunye udaba luba ngaphezulu kwamandla ami. Walaba abanye khona into engakwazi ukuyenza. Kodwa uthola ukuthi mase kuthinta eyaseTanzania sifuna umuntu omdala. Ngizohlangana nani on Sunday bese sizobe solid. Thank you. Thank you. Hayi. Akaze mina ngikaze ngiphathe ngifuna ngithi cha uhleni nami wena uhleni nami Nimbonile umfana obephethe ingane mina yale lo mfana lo waseShepstone Kodwa kaze cha kazi ezekuthina le ngane ibiphethe umfana waseShepstone lo wena cha kaze ingene la khuleka sisiwami khuleka hayi ngeke sivitolize ingane yakho kanjani hayi besingeke ingadlali bengadlali ngabo bamfundi abamfundi izitha ivele ivuke kanje when you almost taking the step the eye corner lento siyo la eBhayibhelini khona siyo imfamona yes yazo izona impela sisizwe ezinto emanza ngoba manje usanekusasa lengane encane yes phela kukuyena ngoba uwena yonke into iqala ngawe siswana yes wena ukhethela ukuthi ujabule wena ukhethela ukugcina yabona nje lekhalisa manje wena ukhetha kodwa ufune pride wena ifune pride wena uyento oyenzayo ungathi into adembezela ushaya uNkulunkulu nazi mama wena nje no matter what uNkulunkulu ukulethe ngezizathu la it's up to wena futhi ukuthi the way uyikhandla ngakhona ngoba sizama uphoqa isibongo sakho whatever you do yonke indlela into iqala ngawe wena jabule ujabule
uloyikhethela ukuthi ukhaya wena ekhethela ukuthi impilo yakhe ihambe ebunzimeni wena ekhethela impilo yakhe ihambe ebukhanyeni kodwa yonke into ufuna ukwenzela ikholelwe Hawu. ungalilahli ithemba manje umuntu wesifazane imboti ibalulekile yes ingakho ubona ngihlonipha manje yathi nathi ngihlonipha mina la hayi ngoba nakho kanjani ukuthi nginenkololo one day noma ngithandaza ukuthi sonke sisazoshintsha but not at the same time yonke into inesikhathi sayo ma uyabona so ungabona sengathi wena mhlawumbe uyanyezeka kani wena kholwa kumdala ukuthi isina muva liyabusa patient is golden uyabona so ngomoya uNkulunkulu siswami ungavumi uzwehlise nembeza into ya 5 minutes le yabo is not worth it ntama wena uNkulunkulu wakho ubona umuntu umhlonishwa la uza nesandla wena ufuna ukuqedela ingalo yakhe ngoba ufuna nimithane halfway yabo ntama yeah so ungadembesela Sunday nje wena make sure wena nje ukuthi ngenhliziyo yakhe emhlophe mama awenzeli umuntu Yes. uzenzela wena Yes. ngizwa mntana inkosi emva lokho uzebona lo uNkulunkulu ngazathi uNkulunkulu uzokubusisa wena uhleli ideke endlini eyizwa lona uNkulunkulu sizosiza phuma uyikhandle ngoba wazi ukuthi uNkulunkulu angayiveza eyisiphi isibonelo esokwenza azokunika lo break leyo noma leso step leso sokugcina so bangalongeka kakhulu baba mina ngihle uNkulunkulu akubusise nawe baba kwande baba nonke necrew yakho baba lokuthi lesikhathi eseninikeze sona Thank you so much. Lensizwe ufuna ukubeka le. Ithini lensizwe? Sengiyahamba lokhuzi, sengiyahamba mfowethu. Yebo baba, ubani lo? Malusi baba. Malusi, kuphi ekhaya? Ekhaya kusemthwalweni. Emthwalweni ubani isibongo? Udoyisa. Oba kwaDoyisa. Yes. Uthini uDoyisa? Ubekwa yini la? Ukhishwe yini ekhaya? Yo, so mina ekhaya bengihlala nomama stepfather. Stepfather ngiyashaka from Zimbabwe. So besinale issue le ukuthi mina stepfather sami we don't get along kakhulu yabo. So kwapho ukuthi ngihambe ngiyohlala emakhaya. Uma ngihlala emakhaya, ngahlala emakhaya. I think I was doing grade 5, grade 6, grade 7. So inkinga yaba khona ka grade 9 section umkhulu wami. So I had to move from Emthwalweni to Kwamaphutha whereby ngangiyohlala noma mkhulu wami. So there was a lot of abuse between me and noma mkhulu. We didn't get along yabo. So sasingazwani kakhulu. So kwaphoqa ukuthi ngihambe ngiyohlala ehlobeni khona ngamaphutha engangizazele khona ngamaphutha. So ngahlangana nomfana wasekhaya kwaThumpini. So ashona ubulawe last year. Ushiswa abantu bamaphutha. Ushaba ushisa. So ashona. So utwama umpilo ke ubedla ama-drugs. So that's whereby nami nga-introduce kule cycle yama-drugs. Ngoba bengabhemi ushukwana. In fact, I was one of the best students in school. I was the president of Umkhumbi High School. I got maybe 32 certificates and 37 award trophies in school. So I introduced cycling, drugs by from Ingidi by I introduced so what color whereby matric at that time. It was 2018 matric at that time. So I couldn't do my matric. My exam matric through Gucci, the same my drugs, same one and abuse not to be selling using one, the same abuse of the same one using their pen. They wanted to. So we were poor in seclude me na kubona because bona bese bebona into ngayibona ngiyibona right kanti angiboni ukuthi izomhlala la so ukuhlangana kwami naye umpilo kwangenza ukuthi ngibheke ama-drugs ngase ngasuka ekhaya ngihamba ngayohlala eMlazi ngibaleke ekhaya yabona ngahlala eMlazi uma ngihlala eMlazi-ke ngihlala kaMpilo eMlazi sahlala khona whereby umama wabuya kumina wangi-approach-ke wathi angibuyele ekhaya so ngabuyela ekhaya-ke ngiyohlala ne-stepfather sami uma ngifika khona futhi ngabona ukuthi okay
still there is ayikho leya connection between mina naye because umuntu angaphandle mina angazi ngibe nawo ubaba wamasho ngangisemncane. So I wanted a father figure uyena something yena abengafisa ukuthi anginikeze yabo leyo nto. Kunalokho kwakuba ukuqhelelana even more, and then ukuba khona kokuqhelelwane because mina I want a father figure, the mother figure, a happy family, into engengikwazi ukuyithola. Kwagcina sekwenzeka ukuthi lokho kungiphindise back ema-drugs because le nto engiyifunayo njengengane angikwazi ukuthi ngiyithole. So ke i-comfort ebengiyithola kubangani, which by abangani labo abangani abadla ama-drugs yabone uba welcomed bengithola kulabantu laba benza izinto ezirong rather than ukuthi ngithole ekhaya whereby ngizothola uthando lomndeni. So ke I had to quit futhi again ngisuke ekhaya ngibale ekhaya ngathathwa ngayiswa emthwalweni. I started again ngaphindela ka-grade 11. Okay, ngaphinde futhi ngafunda u-grade 11 wami sengifunda emakhaya eSithokozini. So at the time ngaphasa u-grade 11 wami ngo-level 7 about 7. All my subjects engawenza ngaphasa ngo-level 7. I went to matric again. So mangifika ka-matric ke ngafunda ka-matric at the time ke bese ngifunda sengihlala emqashweni. So ke uma ngifunda ngihlala emqashweni ngahlangana nomfana ekuthiwa okay umfana bengivele ngihlala naye ngaphambili bengumngane wami e-primary nase-high school ebekuthi njalo mekuthi mina nomalume siyaqabana ngoba kushona umkhulu bese ngihlala nomalume yabo. Sithi masixabana nomalume ngikwazi ukuthi ngibale ngaphambi kohlala naye ngoba ngihlala yedwa. So one day uSibu wangithatha. So uSibu yena besevele ke ibhemeni insanga kanjalo mina sengiphinde ngayiyeka futhi insanga wayeka nama-drugs. One day wangithatha kanti uma engithatha akangitshela ukuthi la siyakhona ungithatha njengomuntu esoyihlalela yena ayishushuwela insanga ayiphushwela insanga mina-ke bezoba ukuthi ngishayela udrink wami yabo kanti uyongithatha la siyakhona uyobulala umuntu uyodubula umuntu. Masifika khona wafike wadubula umuntu kwakuwumkhizi uSibuvu. So uma efike edubula lo muntu kwaqala phansi i-pressure stress ngabaleka emakhaya ke ngihamba ngohlala kakhulu wami kaqoloqolo emthwalweni. So uma sihlala kakhulu wami uqoloqolo emthwalweni umalume wami because naye wayesazi isitori sokubulawa kwamkhizi wagcina esehamba emaphoyiseni wafike wawatshela amaphoyisa ukuthi uyazi ukuthi bani wabulala umkhizi. So again waqala phansi cycle yama-drugs ngokuthi senginale stress sokuthi ngihambe i-case i-case ye-murder whereby I'm a witness kuyona i-murder case. Now again I went back to i-cycle yama-drugs ngoba sengine-stress nginenkinga ngihamba ama-court ngenza iphethe kanjani i-case ugcine eboshiwe lo muntu? Ya ugcine eboshiwe. Wena wangaboshwa? No mina ngizange ngiboshwe. Umkhize lona umbulalelani? Wayembulalela ukuthi washaya ubaba wakhe webhayibha besolela ukuthi bantshontshe inkomo ngasekhaya. Yes, wakusola ukuthi ntshontshe inkomo. Kwakusola umkhize kwatholakala ukuthi akuyena ntshontshe inkomo ubaba kaSibu ntshontshe inkomo. So umkhize kune-meeting ngasekhaya wavane washaya ubaba kaSibu. Uma eshaya ubaba kaSibu wadinga uSibu wasesethi mina uzobuyiselela ubaba wakhe umkhize ukuthi umphoxile emphakathini ubuyise ngayo emphakathini. Okay, asibuyeni Sunday uphi umuzi wakho la uhlala kuphi wena? Hlala phezulu le leyapholi maqonda naleyapholi lokhuzane nje yes le ye-robot maqonda nakakhathi. Okay, Sunday ngizokwazi ukubona sizofikela la Sunday then sibuye sizoyixoxa kahle ngoba ngisho ukuthi safuna umuntu omzali njalo ozokwazi ukuthi mawushiya inkinga bese ke ngoba angifuni sigcine ngokuxoxa. Funa sixoxe sidigeste bese kuba no-action ukuthi okay simsiza kanjani kwenze uma usisizakene mhlawumbe sakubeka ekhaya uthengele impahla ezinto wakahle uma usubuya siyabonga ukuthi hayi lo muntu lona udlala ngathi yabo ufuna senze njalo senze into action hayi ukuthi ngigcina ngokuxoxa ukuthi yes umxoxele ubaba uMsweni no ubaba uMsweni uma usumxoxeleni akahambe uyocinga usizo umsebenzi wami ngoba ngisuka la uyocinga usizo ubuya Sunday sixoxe part neviki next week so besikhulunywa olunye udaba sikhuluma olunye udaba. Ngiyabonga kakhulu baba sobonana Doyis sobonana Sunday. Hey na wena ngithi sasinawe lapha Yebo siklina lo adoti angithi wena ongibambisa yonke into ugade ukuthi bengangiphuca amafoni. Yebo Baba thani iqaphu phela uqolane mina wakadlamini la eChesterfield ekhaya uyengani khona
Ngiyavakasha ekhaya ukuthi ke uma usuka usuthi uyaphi ukuthi inkinga iyona lento yama-drugs bhuti wami. oh nawe ukhona la ensimini Njengoba ngisho bhuti wami ukuthi ngimdala manje sengikhathele usukhathele le nto futhi unyawo ushem nyalezi sengikhathele usukhathele phela le nto. ngifuna usiza ubheme ubhemani yibi leli drug olubhemani Kristani kuna ni rock nayo kuna ni marijuana yeah marijuana yini sanga mawunga Yeah. phela ngazi lutho mina yeah so lento ibe ne-effect empilweni yami because manje ahlehla kancane iy'ngane ngifuna ngingane ziwu-3 ingane omama bazobaba omunye wedwa washona omunye ukhona iy'ngane idlani nje ngoba ula nawe just the tip ile nto engidisappointayo ngoba isiqeda imatric le enye yokuqala yami yabo senginentombi nje nawe igama lawo lokuloka leluyana and manje ngiphatha kabuhlungu sokuthi noma ngidla noma ngisothi ngilala ngiye ngicabanga ukuthi ngabe iyona impilo mhlawumbe engiyimisele mhlawumbe ngibona mhlawumbe ngibe singaka ngidisappointment enjani babuwayo methi angakwazi ungikhomba intwana kuma noma ngaba king because vele ngiyayithanda angifuni tracking rule kodwa but kunalokho ukuthi manje angikwenzeli that enough because I believe ukuthi funa ube role model uthe wena semeville Chesterville extension umuzi wakini house ba say 3150 kunobani ekhaya kunomzali wami nolengane zamfowethu umfowethu umzali ubaba umama abafoni bakhona angisenawo mfethu ngisanda umama umuzi wakho kuphi la kulama suburb lapho uzokwazi ukuthi Sunday sibe la ndawona njoba ngakuyonkinga awusasi nawe nangalo awusahlala kulo mzi engalo ongale usuthi uthile masumuvele kuma suburb no hayi ngiyaphila ngisanawo umuzi usena unesithembu umuntu wakho papa abantu bakho hayi khona abanye manje abala hayi bala abayilocal angikwazi ukuzana umuntu obhemani nami umfuna obhema wena uyabhema wena kodwa umfuna umuntu obhema angikholelwanga akhiya hayi iyalunga ke lena usho ukuthi asenze njeni akhe asibuye Sunday ngoba le ngifuna sibophe ivuthu kuze kubonakala ukuthi usizakala kanjani okhulume nami ngifuna ukumbona esizakala siyombeka ekhaya kubo ejabule bejabula bakubo sibheke omunye futhi ukuthi ubani sazobuza nje le nsizwa kade mina naye ayikasho ukuthi ngiyapha kodwa Sunday sizoba naso futhi isikhathi sokukhuluma nabanye yabo nje lo ngesakhuluma naye Sunday lo sesobe sekusifuna indlela yaphambili nalo nomunye usuklinile sekuclean asibheka ukuthi sekuclean ngisekushoti mina amantombazane ngisafisa ngicabanga ukuthi sekuclean-ke manje yabona seyaqala kuyayithanda-ke manje yabona kube seqala ukuyithanda ke masegezile semuntu simthengele iy'mpahla ngeke aphinde afuna ukuhlala la umuzi wakhe lo mana-ke lokhuzi wena lokhuzi ubani lo hayi baba umsweli ngibongeni lo abantu kuphi egatsheni ekhaya Sentuzuma khona ubani lapha eNtuzuma manje ngiphatha kabe ekhaya khona usisi wami ngulama abantu abadala nine niyaklesha ekhaya angisuthi bashiya nje sengihlala nosisi wami niyezwana nosisi siyezwana nosisi usisi uyazi ukuthi ula uyazi ukuthi ngaye manje baba wami into engishaya iyodwa yena isindaba baba wami yabo hayi baba wami ngingashaya ezinye inkinga baba wami wagcina sekuhamba umfowethu ebengihlala naye la uhlala naye la emgwaqeni mana ngifuna ukwazi uqala yini lekhiphe ekhaya uzila into engikhiphe ekhaya baba wami futhi wazi kushona umzali umama ngasala nosisi lokhuza sangabona waza lokhuza kuyale senza konke lokhuza zama ukulungisa namasabhabhu la lokhuza silungisa amasabhabhu siyabonga kakhulu shuthi ngesonto soyithola imali yedrinking yabo siyabonga kakhulu awusande soyithola imali yedrinking ezinkwa la siyabonga kakhulu thank you so much siyabonga kakhulu thank you siyabonga kakhulu hayi soyilungisa amasabhabhu nongithola la sande ngihlala la yes shuthi baba wami bengihlala nosisi wami singaboni ngaliso ngalinye nosisi yabo manake okay wena unawo sisi inkinga yakho nibeni ningezwani kahle singazwani kahle kodwa umuzi ukhona nina into yakho
awucindezelwe into eyibhenywayo wena ucindezela ukuthi awuzwani nosisi Ngicindezelwa ya into zasekhaya. uma ungathola nje sisukela siye entuzuma sihlale kahle nosisi sixoxe nizwane sinenzisa inhlambuluko lento lena ungahlala ekhaya ungahlala wena ekhaya Angifunike sande kakhulu ngoba nami sebeyangibiza sengicela ukubaleka sande kodwa ngila ongifunayo uzongithola emzini kalo kaMangubane ngicela ukuthi nje lokhu manje nginenkinga lapho ngoshoni futhi bengihlala naye angazi manje kube nobagcina bemtholile noma ngicela ngamtholanga uphi la ikhona inkinga wagcina eshonele esibhedlela owakwaba owasemawuthi ubani igama lakhe usibu wakwaba sibongo usibusiso banoni akunalo Jobe wasemawuthi washonela la emgwaqweni ngishonela egate King Edward egate King Edward manje awazi noma umndeni wakwazi ukumthola yini awukhulume nabantu basemawuthi bakube isibongo sakubani Jobe Mawuthi uyakwazi kubo noma wathi wasemawuthi umfethu osando angikwazi kubo ngo kodwa umfethu wathi uzongiyalela kubo naye usando kudlula emhlabeni singakahambi yes awubatsheni ukuthi ke usibu Jobe washonela ngaseKing Edward abawumbheka ngakhona yebo usibu sanibona abantu basemawuthi usibu Jobe washonela ngaseKing Edward besacela ukuthi bembheke umndeni wakubo ngiyakhumbula insuku sazi ukuthi wagcina etholakele noma wagcina efihlo uhulumeni yes ngiyakhumbula inyanga umboni yabo mengilele baba wami uyambona mawulela bekumfowethu lana yabo lonto mana uyakhumbula ukuthi washona nini inyanga November last year asibuye Sunday sibe la ukhumbule kahle ama details akhona kwenze ukuthi nabomndeni mhlambe khona into abazositshela ukuthi bamthola noma bamtholanga thank you yabonga kakhulu asibonane Sunday boloko hey my friend hey my brother I'm going now tell me who's this Me, I'm Shaim Luke Smith. where you coming from Staying here in this building, Laban Road. where is your original home where you coming from From here. why you are on the road No, I'm staying here. I'm smoking. no what I'm asking is what makes you to leave your house your home No, I'm still home. oh still at home Yeah. what are you doing for here Yeah, me, I'm smoking. oh you come here to do your colleagues and smoke you wanna leave this thing of smoking now Yes. you wanna go rehab Tired, yes. are you willing to go for Christian rehab. huh? Christian rehab. Christian rehab Yeah. What rehab? Is normal rehab? no I'm asking I mean I don't know where else there's What are you going to teach me? What is the teaching? I don't How? know I mean I'm asking you Yeah, I want to if hear that. willing to leave the thing and go to rehab. Yes, I'm willing. okay let's see each other on Sunday yeah I'll be here 11 all right lokho sengifuna ukuhamba lokho sosoks ubani lona Usabelo Hashem Sibongo. kuphi ekhaya Ekhaya sekuhleni baba Hashem. kwashembe isibongo mana kwashembe ebuhleni ubani baba wakho lapha kwashembe ubani Sinzi Shembe besebenza eMtshophe. hayi mana waseshintsha umsizi shembe usebenza kwa Metro FM Yebo. baba wakho Yebo. okay awukhulumi ekhaya usukeleni ekhaya Ngoba khona inkinga encane izinto zabantu zamalama yabonga ngoba kade sesihlanze kade sesengumuzi emile ngesidumbu yabo. umsizi Yebo. Washo ukuthi khona abantu ngicela uqinise izwi abantu baba interested abantu bazokusiza Yebo, uthe ubaba wakho ubani isho uqinisise Sinzi Shembe. umsizi shembe Yebo. usebenza Ku-Metro FM. usebenza ku Metro FM Yebo. ubaba wakho Yebo. uma wakho ba Nombulelo. nombulelo wakuphi Wamkhize. wapi Wamkhize. kuphi nendawo Ngapha koMbumbulu. Ngapha koMbumbulu. Embo. ugane ubaba wakho noma bahlukana nobaba wakho Bamkani. umsizi shembe ugane umamkhizi okay Unakatate oma bambaninga nje baba uyile nto beyisoka. oh
omama bakho baningi yebo kuba nezingane zakhe ezinye akazazi ezinye ayazazi kodwa mina ngiyazazi. ubaba wakho nibaningi ezinye ingane akazazi kodwa wena uyakwazi. Ubaba wakho uMsizi Shembe sizombuza uMsizi phela ulapho kwa Metro FM. Ngwenye nangu uthi undodana uthi ngenzeka ukuthi utheni uyamazi uthi ingane zakho zinengana uthi ne-United Nation uthi kodwa le isizwe saziyo uthi uzalwa uMamkhize. Ufike nini la? Sengisikhathi kona ngafika sana ngafika ngisemncane kakhulu ngenxa yezinto zabantu ekangade ngisebenza ngicula ipopu ngirathi nge-19. Ake siqale esikoleni ugcine kwaba? Matriculate 2008. Athi ufunda kuphi? Graduate futhi ngo-2014. Mana umatric ufundephi? Durban Boys phezulu Masgrave. Hayi Durban Boys? Hayi lokhu uzwa ngayo. Durban Boys? Yebo Durban Boys hayi. Durban Boys lana? Yebo. Hayi lokhu uzwa. Tertiary waya kuphi? That was Dubai Samadam. Dubai? Oprah Winfrey, number 1 in the whole universe. Was Oprah Winfrey, so Apache was on land, the private jet. Don't have a pool, no one is low in the low rate. Oprah? Yeah. I said so now on the sponsorship to start on the subscription number to who has since the time upon Marcelo Bantu in the Oh, okay. No, right. Say, okay, sengibambini. Asibuye Sunday khona ngizoba ukuthi istory esifanayo wena. Sunday ngifuna le story sikhuluma nje Sunday. Ungasikhohle. Asibona ne Sunday ngoba ngifuna kube istory. Ngiyabona nje lokho uthoba nikama Sabelo Shembe kuphi ebuhleni uMsizi uShembe wasebuhleni awakunale awumakuShembe okay alright kulungile asikhulume on Sunday manje cha ukuthi njalo manje ngiphazamisa oza kwabo labo bathi hayi sebenikini ikhanda bathi hayi phela yena angazi ukwazi la ungazi la akakwazi wena wafuna Durban Girls Durban Boys angamphoqi kodwa uMsizi Shembe ngento cha baba sakhuluma mina nabanye okay asiba mana kwathatha uOprah uyamazi uOprah yes Oprah Winfrey Sibongo baba wange uyena ngipha ama sponsorship wonke ukuthi ngikwazi ukuthi ngifunde ngiqede ngenze akhona amaphepha akho khona amaphepha khona yonke Samalama mana akuphi amaphepha akho ngine-masters umbona phepha nganditsana masters alithi yazi siyini itifiketi eyiningi edansiwe kwayi-police tifiketi esizona unamaphepha nginawo ungaphatha Sunday okay yebo malume ngakuthola lokho ngicela Sunday ungiphathele amaphepha yebo sihlangane thank you I thank you hayi asibonane Sunday welokhuzi hey asibonane Sunday yeah nangu umuntu osilethile yanto sizobonana ngesonto yes into yakho ngiyayilungisa ngizogcina sifikile ekhaya yes uzoba umuhle mawusiya ekhaya yes sekwehlile secela ukukhuluma nosisi okay wathi ngikhulumise nosisi sekwehlile uthi sekwehlile ukukhala ibhetha awunkusami ibhetha lisekho obheka uzokhuluma naye Sunday ibhetha lisekho Sunday sokhuluma nosisi wakho thank you siyabonga kakhulu Sunday ubengela Sunday hayi so ikhuluma Sunday hayi mina bedisina lo sengishanga lezi cha uphi lokhuzi welokhuzi hayi ke lokhuzi usuyiwashile ayishaya
Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Siyabonga. Sunday siyabuya. Siyobafunela usizo ke manje. Sicinge. Masithola oyedwa nje ozogcina ehlangene nefamily yakhe. Bajabule. Thina okwethu kufezile. Oyedwa ozokhuluma iqiniso athola usizo. Ngoba mina ngidila nomuntu weqiniso. Manje lona nje into yakhe seyilungile. Into yakhe lo. Oh, unayo ngaphi inamba kasisi? Sizoyithola. Uyazi nge okay mfoni umshayele emkhulu lapha. Okay. Africa my continent, Africa my home. So bonana la Sunday ngo 11. Thank you.